Babukeli bemakhiwa TV njengoba wazi ukuthi siyashaya noma kanjani kuzo zonke indawo la sikhona noma kanjani ke siphethe abantu abaseyindweni siphethe abantu noma kanjani ke abenza izinto zenzeke njengamanje esengigijima ngalanda noma kanjani kuBullistic noSosha ke sibabingele siphinde sibamukele noma kanjani kumakhiwa TV Prazo. Ola wafethu social okay Magandulo mfana wase 745 records ke la namhlanje kaNongoma ku SA sithi si welcome uZwakele homecoming washa Sure. Munane emakhaya bafowethu balaleli bekhiwa TV uBullistic lo. As you can see sikanoma kumnandi abantu bafike ngobuningi babo futhi kune vibe uZwakele Ngqondo-Ngqondo sizosupporta yena njengoba enze homecoming SA. Uyazi ipolitiki size into eningi kunoshintsho oluningi ofuna ukuguqwa nabantu abafuna ukulibona. I hope kuzokwenzeka. Washa njengoba uzola nje insizwa noma kanjani ke uSosha noBullistic kanti mhlambe ngenzeka kube wena wazi ingoma zabo bona awubazi ngokubabuka mhlambe kwesinye isikhathi wazi ingoma kodwa wona awubazi mawubabheka nje ukuthi hayibo lezi insizwa lezi obani mawuyibuka nje hayi lalela ke athi wewe the indaleka asuka ke nithi ukubathintela kancane bezokhumbula abantu ukuthi obani lezi insizwa bezobona futhi obani lezi insizwa. Hey, where you were doing the Lakers? Sha, njengoba usuyizwele nje noma kanjani ikhona nengoma yabo futhi eshisa ikhotha noma kanjani ke ethini konje ayitshala banana. Ayingeke insizwa kithi mhlambe suka manje kuyaphambili ithini inhlelo zenu? Kuno 745 records stable siya release it's not an EP ingoma entathu nje phela si releaseayo. I think izoshintsha igame uyibuyele KZN full time because talent esilibenzisa kakhulu wonke umuntu one talent besime invite studio. I hope abantu bazoyi-enjoy. Mhlambe ukuhlebela nje kancane ukuthi mhlambe ihloko zalezo ngoma title lezo ngoma mhlambe ithini? Asikutshele ngegama legroup uqala. Okay. Ngoba kuzoba uSosha kuzoba uBullistic kuzoba i745 family. Ngiyayibona i745 kuzoba ne-special force uSosha uBullistic Orosi Grootman. Wow, ngiyayibona leyo combo le namandla kakhulu mfowethu mawusubala no Oros kusekonakela kakhulu. Okay, mhlambe ke izophuma nini mhlambe lawo lezo ngoma intathu enibalayo? Ngiphela inyanga ingaphumile sikuma final mixing as you can see our music or listen to our music iquality yakhona ukuthi ikanjani. Abantu abanifunayo mhlambe suka manje kuyaphambili banithola kanjani? Hayi khona kuma social media wethu ngenamba zethu khona zama bookings. Ma social media mhlambe ku social media mhlambe kuba Facebook, Instagram, TikTok zonke uSosha 745 and then uBullistic 745. Bullistic 745 sabona kuna isikhathi seni bafowethu. Support nje nokuthi niscoverage masifike endaweni. Sure. Kuyasiza kakhulu lokho khula social media yethu nokuthi abantu babone ukuthi siyaphila yini yantshe siphethe. Sibonga kakhulu kubalaleli nababukeli bekhiwa TV. Thank you siyabonga mbukelo emakhiwa TV njengoba usuyizwele nje noma kanjani uBullistic noSosha insizwa noma kanjani ke namandla kakhulu lezo siyabonga kuzona ukuthi zinikeze nje isikhathi kanjalo ke futhi ke nomlando wazo ukuthi kwenza kanjani ngazo empilweni. Thank you siyabonga.